Ahilo Municipality speaking nice video. Sabona mani njani? Sikhona inkosi njani? Letinikhona ngithi ukhuluma noPhinias. Phineas umhlangwe ma. Mshuti ngisakhamuzi saSunatal wema mshuti nikhomisa njengoba ngaSunatal. Mshuti dinenkinga lapha mshuti number yakhe ngithathe ephepheni yabona. Mshuti bebhala udaba lapha mshuti bekhuluma ngomasipala. Mathathu kunenhlamba phakathi bathi bona sinhlamba ngcono ngifanele ningichazela uthi ngempela ikhona umasipala wakabizwa ngenhlamba kodwa yini konje Ingoza Hill Local Municipality awe mawalibiza lelika kodwa uzobiza ngengizokwenze njani igama entaba that is a hill apha kwasolekela khona amagorha lapha enquza wayelwela inansi kusem kodwa mshuta lika bungalisebenzisa makodwa ngoba tuthi ingane abantu tuthi sencane tuthi ziza khuluma into emsaza nasephepheni ngathi cha ngangiyeke uhulumeni wami samvotela eKakhongolose ukuthi kube khona indawo ebizwa ngenhlamba akuthi ayonhlamba thina according to culture yethu belingena nabiza mhlawumbe ngenkoma municipality sihloniphise kwaseke ukuthi ngoba usilane nje mntuba asithanda ukuthi silokho sifakaze engane ukuthi kodwa kwakwenze njani wema ukuthi uzobizwa ngasitha somuntu osimama pho kaloku thina bhuti asinoyazi lento into yokhokho bethu ngaba bathiya lantaba intaba endala eyathiywa ngokhokho bethu so thina as Mampondo we are proud about that ntaba because we have got inansika amaqhawe wethu awafela pha about 26 that is the people who are fighting for freedom for colonialism so asolekela phansi kwalantaba esilwa nebhanoyi so we are proud about that thina into esiganeko that is the reason why we are calling that shothi okhokho beni babethanda inhlamba makabhuti aloko ayonhlamba Mampondo sengikuxolele nje ayonhlamba thina umthuthi nina mhlawumbe nje ngithi aninankinga igama elisebenzayo no asinankinga thina cause akuyonhlamba according to thinathi culture mthuthi proud ngokuthi babizele ligama yes proud mshuthi nje kodwa mshuthi mani ngathandi nje ukuthi nisebenzise lelibiza ngaphansi kwegate singavethi sehili nje kanje kuze nami ngikwazi ukuthi ngiqhayise mhlawumbe baSunatal ukuthi bangena nabasebenzi basusele liseqaleni isebenzele ukuthi uhile yabo kaloku bhuti into zokwenzeka ne ungayisebenzisa wena kolocala lakho thina awufanele kuyisebenzisa because it's nothing wrong ukuthi kulento ukuthi yeah nothing wrong okay uthe khuluma nobani wema khuluma noMtsiki You are live on Alex and the Morning Crew. You are live on Alex and the Morning Crew.